Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngamasongo kaSigonyela iPhoyisa elizama ukubamba inkunzi kwesinye sezitolo eThekwini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijoyinele lekhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bavele izolo enkantolo yeManti eThekwini abasolwa ababili abaneminyaka engu20 kanye nengu29 ababanjwe ngamaphoyisa emva kokuba bebambe isitolo inkunzi. Ngolesithathu emini izigebengu zigasele esitolo sezimpahla semgwaqeni uField eThekwini maqede zavembezela ngezibhamu abasebenzi abeseshaqa izimpahla ezilinganiselwa kwisamba semali engu100,000 zabe seyishaya zichitha ngezimonto ezimbili. Kube ukuthi amaphoyisa athintwe ngokukhulu ukusheshsha abeke eselisukumela ngokukhulu ukusheshsha loludaba. Amaphoyisa ajaha imonto yabasolwa ayivimba kuFenton Lane. Bekunabasolwa ababili kule monto nokuyilapho okutholakala khona ukuthi umshayeli uyiphoyisa elisebenzela isiteshini esisemlazi. Uchaza umkhulumeli wamaphoyisa kaZulu-Natal unqobile Gwalo. Uqhube wathi uphenyo lusize ekuthenini amaphoyisa ekwazi ukuthola izimpahla zisanamaphepha khona asesitoro zabe seyishaqa nesibhamu i9mm. Amaphoyisa adlulele ehostel eCleveland nalapho kutholakala khona isibhamu esinezinhlamvu. Kube ukuthi ke uphenyo lusaqhubeka kanti ke kuvulwe icala lokwebiwa kwesibhamu. Amaphoyisa ke abeseshaqa nemonto yabasolwa namaselula. Bafethu ke lezi indaba ezijatshulelwe ngabantu abaningi. Abanye-ke bathe ihlazo lento yaleli phoyisa. Mina njengentathela YouTube ngofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina-ke sengiphuma kanje ungibambe evidweni elandelayo.